Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asibuke lesibalo sisiphiwe la. Kuthiwa okuveziwe lana sine triangular prism. Kwathiwa ine base ya 7, i height ya 3, kwathiwa ne length yakhona ingu 4. Usuyabuza wena kuthiwa ivolume iphelele ingubani. Prism phela le khumbula triangular prism ukuthi yakhiwa yini? Yakhiwa ukuthi unama triangle amabili kumdwebo owodwa. Phakathi kuwo lo mdwebo futhi kungatholakala nani? Nama rectangular. Asibone futhi ukuthi yini enye ejwayele ukuba nama triangular prism. Into njengama pyramid. Jwayele ukuthi mhlambe nakhona ukuvezela umdwebo njengaloko, ukuvezele ama triangle amabili abhekene. Kuphinde kube khona nama rectangle lapho phakathi. Uyayibona leyo into. Asibone ukuthi kuloko esikuphiwe njengoba kuthiwa ibase ingu 7, ilength basiphe height ubude eqala. Asibhale kodwa ibase ukuthi 7 phansi siphiwe ukuthi 7 ubude kwathiwa u3 saphiwe ukuthi ilength uhambo nje lakhona olude lishona le phambili lingubani 4. Ngakho siphiwe nje kamnandi u7 3 4. Uthi ukukekeleza noma ngithi uqhakazisa lesikhala esizobe sisebenza kamnandi ngaso. Noma naso sifuna nithina i-volume yale prism yethu. Kuthiwa asithole i-volume yale prism yethu. Uzikhumbuza ukuthi i-volume yini? Okungaphakathi nanokuthini? Isikhala ngayindlela zama-cube zingakanani nanokuthi singathola ukufaka into engakanani kuso leso sikhala esiphakathi. Ingakho sifuna ukwazi ukuthi isikhala singakanani esiphakathi. Sithi times lokho sinako ngendlela yani ye-area yafana ne-volume. U-half base times height wethu siyawuthola u3 times 7 times 4 usipha konke sekuhlangene kusipha u42. Sithola impendulo yethu ukuthi lokho basibuze kona noma i-volume lo abasiphele yona ingu42. Asithi nje ukusheshsha sibheke la. Kuthiwa la ngezansi une cube. Enendawo zonke amahlombe akhona ayalingana. Kwathiwa x wethu ungango 3. Base beyasibuza ukuthi yona le cube yethu ingakanani i-volume yakhona phakathi. Uyabona ukuthi i-volume ne-area yethu into esondelene nje esebenza ngokufana. Sifuna ukwazi isikhala esiphakathi ukuthi singakanani nanokuthi kungakanani esingakufaka phakathi kwisikhala sethu. I-volume ke leyo. Sibona ukuthi x wethu 3. Ngakho siyazi ukuthi times u3 about 3 thina ngapha. 0 3 times 3 nangale sikufaka uqhakazisa ngakhona kuphinde saphiwe nakhona ukuthi ngo3. Sizothola bani impendulo yethu? 3 times 3 times 3 sithola u27. Kalula nje kamnandi amamaka amahala lawo. U3 cubed nakhona siyazi nje ukuthi nje okuyifanelayo basithanda ngabe sibale kanjalo, basithanda ngabe sivene sagijima sathi 3 cubed. Uyabona nje ukuthi amamaki amahala uba nje ugigitheke nje uveza amazinyo uma ufika kusivivinyo sakho ubona ibale njengalezi ukuthi ngangazenza noVabakshni kalula kabi. U3 cubed osipha u27.